Bafowethu umtshali edumbe lo wenkulumo ezakhaya, inkulumo ezingosimeme. Yazi ophuzhlukela babeqala umaskandi babesebenzisa umculo ukudlulisa imilayezo ngosikompilo lakwaZulu nendlela okuphila ngakhona kwaZulu. But mawusulalela imilayezo esiculo labo maskandi bamanje, ayishayisa amakhanda. Yazi yayinhle imoto yakho kodwa isazoshayisa. Umlayezo uthini lo? Kulolu uthando lwenu siyanhalalisela sithi halala khona usazoba yinja, khona usazoba imbongolo. Bafowethu ikhona into enjalo kodwa. Bafowethu hayi ngeke akasale seyiyeka. Uhluleka ngempela manje. Usehluleka ngempela hayi. Angeke uzuthi siyakuhalalisela kulolu thando lenu. Kodwa khona usazoba yinja, khona uzoba imbongolo ngoba niyahlukana nina. Hayi ngeke. Sangana impela lengoma lengeke. Ama-lines wakhona isiqi vele kuyaziwa isiqi sokugida from track 1 to track 19 is fine, vele into yakhona le. But le ngoma ikunikeza muphi umuzwa mawuyilalele? Ngabe ingoma yothando, ingoma yehawu noma ingoma yosizi? Ingoma enjani le ngoma? Mawuyilalele wena imuphi umuzwa owutholayo? Mawubheka umbhalo wale ngoma kuze ebhale le ngoma wayekumuphi umuzwa? Mawulalela onke amastanza ale ngoma, yimuphi umuzwa owutholayo? Ngabe ikwenza ube sosizini? Ingabe ikwenza ujabule ukuthi gida? Ingabe ukwenza ukhale? Ingabe ukwenza uvibe? Ingoma yokwenzani le? Like ikunika muphi umuzwa? Yona imessage yayo ithini kahle kahle? Uthini umlayezo wayo? Umqondo wayo cashile uthini? Umqondo wayo sobala uthini ngamanje? Mina ngizwa lana, ngizwa ngazathi nje ingoma eyabhala umuntu oyehlukunyezwe i-ex, yasiyathola umuntu waseyena ngoba ekwatile mhlawumbe ebona ex yakhe iphumelela wasathi hayi siyakhalalisela kodwa nje kulothando leni vele lizophela, khona uzoba yinja, khona uzoba imbongo. Kushuthi yayibhile umuzwa i-ota yayihlukumezekile ivukwe yisikhwele noma umona. Aniyichaze nina lento ngami mina ngempela iyangidida. Hayi.